ke angishayi njengomfundisi uMthungwa nomfundisi Ayanda yokushumayela. Mina ngiyafundisa. Yebo. Akho ke uvela ubabegiyela ukuthi siyafunda. Senze njani bazalwane? Siyafunda. Mase bancane laba. Yeah. Nake ngena mye ukufundisa ngoba hallelujah. Kunezinto uNkulunkulu angimangalisa ngazo bazalwane, more especially uma thina esibizwa ngegama lakhe sivuma ukuhamba ngendlela yakhe. Kunezinto uNkulunkulu aziloadayo kithi ephumelelisa icebo lakhe ngathi. Ngokubalulekile ukuthi icebo lakhe leli lingevinjwe makuphumelele lona. Make sure the last stage ihlabelela ethi lingevinjwe icebo lakhe. Yilokho uNkulunkulu akujongile ngebandla lakhe. Uma nje lo mthandazo ewenza uhamba kubo ukuthi uNkulunkulu uvuselele umsebenzi wakho. Ngoba icebo lakho lingenze njani bazalwane? Ngeke livinjwe. Icebo likaNkulunkulu ngeke livinjwe. Namhle kuseni ke ngifisa ukwenza i-continuation. Yesterday bazalwane I shared to you about 5 points abeka ubuse emqoka bokuthi sithi uNkulunkulu akavuso wakhe umsebenzi hayo wethu okabantu bazalwane owakhe ngalesikhathi evuso wakhe kubatshazwa elakhe igama. Amen. Sathi lelo umsebenzi wakhe uNkulunkulu it's supernatural. Sathi lo msebenzi wakhe uNkulunkulu awulethi confusion. Sathi lo msebenzi kaNkulunkulu uyanakeka futhi uvisible. Lo msebenzi kaNkulunkulu futhi ueternal akenzi into uNkulunkulu ezophela. Sathi lo msebenzi kaNkulunkulu futhi uneroyalty. Thina nje sibelonga ku-royalty as abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Kulo msebenzi wakhe uNkulunkulu ke I want to take you further namhlanje little bit deeper bazalwane ukuthi unjani umsebenzi kaNkulunkulu. We're going to have a lot of reading namhlanje. Now let us begin ke bathandekayo ngokufunda incwadi kaExodus chapter number 25. Sifunda from verse 1 to verse number 9. Bese siyeqa siyofunda uverse 40 of the same chapter 25. Bese sibe futhi sifunda chapter number 31. Nakhona sifunda from verse 1 to 6. Exodus 25 siqala verse 1. uJehova wayesekhuluma kuMose ethi, yisho kubantwana bakaIsrayeli ukuba bangithabathele umnikelo. Kubo bonke abanhliziyo zabo zivuma, anothabatha umnikelo wami. Yilo umnikelo eniyakuthabatha kubo, igolide nesiliva nethusi, nokuhlaza nokububende nokubomvu, nelineni elicolekileyo, noboya bezimbuzi, nezikhumba ezibomvu zezinqama, nezikhumba zamathahasi, nemithi yomtholo, namafutha okukhanyisa, namakha, namafutha okugcoba, nawempepho athaphukayo, namatshe amashohami, namatshe okufaka awengubo yamahlombe, nawesihlangu sesifuba. Mabangenzele indlu engcwele ukuba ngihlale phakathi kwabo, njengakho konke engikutshengisa khona, njengesifanekiso seTabernacle nangesifanekiso sempahla yonke yalo, anoyenza njalo ke. Praise God. Anoyenze njalo ke. Okay, verse 40 ufundile. Bhekisisa ukuba uzenze ngesifanekiso sazo owaboniswa sona entabeni. Yenze njani? Bhekisisa. Usuqedile umfowethu awubuyele ke manje uthi 31 verse 1 to 6. uJehova wakhuluma kuMose wathi, bheka ngibize ngegama uBesaleli indodana kaUri kaHure, owesizwe sakwaJuda. Ngimgcwalisise ngomoya kaNkulunkulu, ngokuhlakanipha, nangokuqonda, nangokwazi, nangamandla emisebenzini yonke, ukuba aqambe imisebenzi yobungcweti, asebenze ngegolide, nangesiliva, nangethusi, nangokuqopha amatshe okufakwa, nangokuqopha imithi, yebo, ukuba asebenze imisebenzi yonke. Bheka mina ngimisile kanye naye Oholiyabe indodana kaAhamisaki, owesizwe sakwaDani, ezinhliziyweni zazo zonke eziyingcweti ngenhliziyo, ngifake ukuhlakanipha ukuba zikwenze konke engikuyale ngakho. Praise God. Amen.
Siyanamukela abathandekayo ekseni kulesi sifundo sanamhlanje. Injongo enkulu sithi bazalwane uthi uHabakuki vusa Nkosi owakho umsebenzi. Urival leli gama elithi rival bazalisho ukuthi vuselela. Yenza lento okowayenza uphinde uyiphinde futhi. And it is not ukuthi uNkulunkulu ngeke akwazi ukuyiphinde intakayenza. Because uNkulunkulu obenguye izolo, unguye namuhla, unguye naphakade. So he can do it again because he is the same God okwazi ukuzenza lezi zinto qala angaphinda ayiphinde nasemihleni yethu. Malibongwe igama lika Jesu. And I'm so good bazalwane emthekeni kule angle ethi vusa lo wakho hayi lo wethu bazalwane. And anytime uma wenza into yabantu you fail. And anytime wenza into yabantu yakhathala. But uma wenza lokho ngokaNkulunkulu you don't fail. Bazalwane you don't fail. Ngiencourage umhlabeleli ecelongweni othi akadeli noma ungenza ungakanani bazalwane. But yena okunikeza okukhulu ngoba vele uNkulunkulu une-aim yokuthi you have to be successful uma wenza umsebenzi wakhe. Malibongwe igama lika Jesu. Now when we have read bazalwane kuneyintwana ezimbadlwanyana engifuna engiyilande kuzona kule ncwadi kaExodus. Ngilande izinto lapha uNkulunkulu azikhuluma noMose. Into yokuqala nje ayishoyo nayigcizelelayo la uthi Mose ngifuna ungenzele itabernacle. Ngifuna le tabernacle uzolenza libe phakathi kwenu. Le tabernacle izokwenza bazalwane lizoba phakathi kwenu. As uIsrael ngifuna ukuthi nihambe niphile kunitabernacle phakathi kwenu. Leli tabernacle li representa mina njengoNkulunkulu. So if the tabernacle likhona it's like mina uNkulunkulu ngikhona phakathi kwenu. Malibongwe igama lika Jesu. You will understand ke mawufunda incwadi yami kaNumeri, incwadi kaNumeri ethi uNkulunkulu wayeba set up in groups of 4. Laba bazalwane bakwa Israel ebahlukanise in groups of 4 bezizwe ezintathu in each and every group in order to make it the entire 12 tribes. So kube khona abase east, kube khona abase north, kube khona abase west, kube khona abase south. All of them ngalesikhathi bemala in the midst of them. Kwafuna bamakikam kube khona bangapha, kube khona bangapha, kube khona bangapha, kube khona bangapha. Bese kuthi in the middle bese kuba ne tabernacle. The only time when they will come and converge next to the tabernacle babeza uma bebona ifu lehle le tabernacle. They will know that God is now here. But they will know ukuthi uNkulunkulu sephakathi kwethu. Hallelujah. Uma bebona leli ifu leli. IBhayibheli encwadini kaNumeri lize lithi uma lelifu selisuka selihamba babengakwazi ukuhlala ngoba abakwazi ukusala uNkulunkulu engasekho khona. They better move with God. And uNkulunkulu injongo yakhe ithi musuku remaina we uNkulunkulu engasekho khona. It is true ukuthi kunezinto azenzile izolo. It is true ukuthi kunabantu abasebenzile izolo. But he is no longer there. Sekufuneka wena manje uthi ayibo kukhona ifamily bona ndiyakazi. I'm not going where it is going. Hallelujah. And because we spoke of the order yesterday, sitheke immediately uma iqala ukuhamba bengahambi kanye bonke. Kwakuqala bese kuhamba abaLevi. Emva kwabaLevi bese kuhamba uJuda. uJuda ke waziwa njengomuntu wendumiso. Kwakufanele uma uJuda sehamba athi uJuda kubo bonke oThixo akekho njengawe. Kubo bonke oThixo wena uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Sebathi ke lo mfoka kaMajoni usukela kuyonto ukuthi ngiyendlala indumiso phezu ukuze each time when you want to seek God ekuvelela eyintweni zakhe noma inyembezi zehla yenhlala indumiso
because ngalesikhathi wendlala indumiso uyamdedela ngoba lethizwe encwadini yamahubo uyahlala endumisweni yabangcwele. The moment ke bemdumisa abetrishabi kaJuda nabahamba kanye nabo, the entire tribe will then follow. Now uthi uNkulunkulu ngifuna ningenzelele tabernacle, ngifuna ningenzelele bazalwane ukuze ngizohlala phakathi kwenu. Kunentwana ke ezimbadlwanyana ayishoyela. One, uma umsebenzi kaNkulunkulu uzokuma, the first thing that is important, it must be done according to his way. Uma umsebenzi kaNkulunkulu uzophumelela awenziwe ngendlela yakhe. uNkulunkulu hayi ngendlela yethu, ngendlela yakhe. When sizokwazi ukwenza izinto uNkulunkulu azothi singavuswa izinto, kusho ukuthi kufanele senze ngendlela kabani yakhe uNkulunkulu, not our way. You can see verse number 8 and 9 njengoba efundile uMamfaba ukuthi uthi ke anobheka ukuthi nenza njengoba nibonile. Mos uma le tabernacle lens hambo lenza njengoba ubone ngikukhombisa. Now, let me come back here. When God is leading a church must have a vision. And the Ebesetige Uhabakuk chapter number 2. At the vision ayibhalwe phansi. Ukuze uma into oyibonayo ayibone ibhaliwe. So it has to be written first. Secondly, it must be read. Ayingagcinwa ingafundwa. Ayifundwa ngoba phela njani bazalwane. Number 3, kufuna kugijinywe nayo. People must run with it. Ebesethi uNkulunkulu noma ingabonakala ngathi yadelay, but it will surely come. Ngoba it's a vision that is coming from me. Now you can see bazalwane ukuthi when we begin this church uNkulunkulu gave us that vision, and in that vision uthi uNkulunkulu akubizwa abantu balethwe kuye. It is not us. And I subscribe kuleli culo elihlatshelwa uShelisiza elithi you cannot change anybody. It takes Jesus to change a person. I really subscribe to that. The only thing we do is to preach. But we don't change people. It is God who changed them. And ngalesikhathi ke bazalwane sikwethemba lokho uNkulunkulu atasibalethe kusho ukuthi noma ngabe hlobo lomuntu unamandla okubaguqula uNkulunkulu. uNkulunkulu akwenziwe according to what he has said. Wonke umuntu ongumholi, wonke umuntu ongumholi ebandleni ufanele ayazi into uNkulunkulu ambizele yona. May I also add this one? Nonke umzalwane osebandleni kufanele azi ukuthi why I'm here. 2, uma umsebenzi kaNkulunkulu uzokwenziwa kufanele kwenziwe ngama resources akhe, hayi ngama resources ethu akhe. Uverse 1 yena uthi ngithatheleni umnike kubantu. Uthi futhi akusiwabo owakhe. Uthi ngithatheleni umnikelo wami kubantu. Bese specify what type of offering. Asho ukuthi ngifuna nakho umnikelo wegolide, ngifuna umnikelo wesikhumba esibomvu njalo. Niyayizwe le nto bazalwane. Ngithatheleni. Ngamanye amagama when we offer phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu encwadini yabaseKorinto uthi awunikeli ngobucindezelwe. Nikela out of your own will. And nale will oba nayo, it's not just from you, it is God who gives you the will. Ngalesikhathi uNkulunkulu ekunikeza that will becomes the resource of God. uNkulunkulu mthatheleni kulaba abantu abanhliziyo zivuma ingavumi yekela. Ngoba uNkulunkulu akwazi ukusebenza ngento eyakho, ufuna ukusebenza ngento yakhe. My God. If you come here and offer, that's why I ended up getting bazalwane envelope yethu offerisha yona uzoyibhala baphansi sisho ukuthi the offering you give, it is out of your own will. Yes. And ngoba uyinikele ngeyakhe will, it cannot be taken back. Uma ungadinganga ukunikela hlala nayo ngoba we don't need it. You remember ukuthi uSafira kanye no Ananiya babulawa ukuthi iwili yayikhona, but bona basebethi ngcono bagodle lokhu uNkulunkulu asethe abakhiphe. uNkulunkulu wayengababulalela ukuthi bahafuleleni, wayebabulela ukuthi ingane uvuma, ngoba uvuma kusho ukuthi uvuma mawusuyikhiphe ekigini la uvuma usasekhaya. Uvuma usasekhaya ukuthi lo 100 rand ngiyawunikela. Uma usufika lapho usukhipha u50 rand usuqabene noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu kwazi usasuka ekhaya. Ngithatheleni ngenzele bazalwane.
kusho ukuthi umazi uyabona ba khona umzolo seza wamhlekisa lapha ngathi uyazi ngathi indlela eright lemana ukuthi nje ngabambelele uma uNkulunkulu ethi ngithatheleni uma uNkulunkulu ethi ngenze njani kusho ukuthi ngiya lapha kuMamsimelane Mamsimelane vula isikhwama sakho ebese uMamsimelane usenze yani isikhwama bese ngithi ngivula ke iphesi yakho bese uMamsimelane uyayivula iphesi uvule phela mase ngibona ukuthi onami 100 rand bese 100 rand ngwenze njani bese ngihamba nawo uMamsimelane akakwazi ukuthi uthathela lo 100 rand ngoba bengifuna ukunikeza u20 rand akwenziwa njalo uthe uNkulunkulu ngithatheleni ngenze njani bazalwane ngenze njani kusho ukuthi uNkulunkulu lapho kuwe le mali oyisebenzela kusiye yakho ngeyakho uthi ufuna uzoyithatha ngoba ngeke abali ucabanga ukuthi lamandla wena onawo wathathephi uma uvuke ekseni uthi uyayilungisa izingalo zakho uzizwe ihamba ngibani owenza lokho ubani owenza ube nomqondo wokwenza into ngoba abahlanyayo naba behamba emgwaqweni ingqondo abayisihlangene bathi uNkulunkulu wenze yakhe ingqondo abane order ukwenza uNkulunkulu uma wenza izinto senzeke uyithathaphi lento kunoNkulunkulu semva kwakho kunoNkulunkulu semva kwakho thatheleni ngenze njani bazalwane thatheleni and kuma resources kaNkulunkulu kuna two angles one kuna angle of human resource uNkulunkulu wenza umsebenzi ngezinto zakhe incwadi yoqala yabaseKorinte chapter number 6 uverse 18 19 and 20 uthi ansibona abemi yabona nje lapha umuntu uthi uyamthuma uthi hamba ukwenza umsebenzi athi awuyazi umfundisi angiboni kahle awusiye nowakho wena usetshenziswa uNkulunkulu you are no longer your own you don't belong to you you belong to God. Amen. The first thing uNkulunkulu ayisebenzisayo it is a human resource. Kule human resource he provides the skills. uNkulunkulu kule human resource what does he do? He provides the skills. I rejoice laphana ebandleni emkhondo omnye ndodakazi lapha ngibona uTopi manje uthandeka kwamalenga uthi baba I'm qualified as an IT person. I want to assist this church with my skill. Because ebandleni kaNkulunkulu kusebenza ini bazalwane skills where they are coming from uNkulunkulu provide people with skills futhi uNkulunkulu mayesekunikeza iskill he also provide you with other people that are going to work with you uNkulunkulu akwazi ukunikeza iskill esingakwazi ukwenza lutho Ubabuntimane when he came over to this church Baba I've been looking for churches I've found one this is the church and then he says I'm submitting under the vision of this church sesiyayikhonzela ke siyazi ukuthi nangu baba nje uyifikele nayo uzokwenza njani yasimhlupha lento yokuthi uneskill salento akuyo manje uhlezi nangu umfana wami ucelana yashaya naye lo baba wazohlala eduze kwakhe yahleke base siphuma nami baba njalo ngakushaya lo ngithi mina are you sure yeah I'm right ngiyabonga ke mfethu sizobonana next time angafuna ukwazi ukuthi angashaya uzamkhiphela ucela manje kanti uThixo uhlakaniphile uNkulunkulu akakwazi ukubizela emsebenzini bese kushiya nje utate wethu ukuprovide ngabanye abantu abazoba usizo kuwe ngalesikhathi esehlala lapha na kwavuka into ukucelana bengayazi ukuthi kanti ucelana uyakwazi ukuhlabelela onalungu mina bengithi ulibala lapha eguphini kuphela phela manje ngenxa ukuthi kuvela abantu abangisizayo enkosini sekufumbuka nezinye izifo bazalwane akakwazi uNkulunkulu ukubiza ibandla kungabi namuntu angamsebenzise ebantwini akakwazi uNkulunkulu he will always provide people that are going to support you emsebenzini owenzayo amen abanye uNkulunkulu babizela ku administrative offices incwadi yabaseRoma isho njalo ethi thina sisemzimbeni kaNkulunkulu yilo nalo usebenza ngomzimba wakhe tomorrow nje this church will be ordaining people esibasebenzisa as part of leadership yethu la ebandleni kulama office amabili
deacon office kanye ne-eldership office. We will ordain them because uNkulunkulu already has brought them into the church to work with us, so that thina wethu umsebenzi uconcentrate ekushumayeleni, bona ba-concentrate ku-administration. Kungenza kanjani nje bazalwane, njengoba ngishumayele nje manje ngicabanga ukuthi amabhodwe awakavuthwa, kusho lokho kuhambe kahle. Kufuna uma ngabe ngingela mina kube khona ababonayo ukuthi amabhodwe anjani ayavuthwa, so that umsebenzi kaNkulunkulu uzoba ne-order. Abanye abantu uNkulunkulu ubabizele nje ukuba babe ngama-supporters in terms of following. Bakhona laba bangabaholi in different positions, but bekhona nje abazalwane bathi mfundisi nginawe. Ade sixoxa nendodana wami ezono ebusuku, uthi uyazi baba, kukhona omunye umuntu ongabi namali kodwa abe nombono. Mhlawumbe uthola lapha ebandleni akukho nento ayenzayo nayifula ngamandla, but uma ekaveza umbono usiza ibandla lonke. Ubusu uyarealize ukuthi yazi lo muntu siyamdinga lo muntu. Uyazi ukhona abantu niyabona ukuthi badlala kabuhlungu kanjani laba abadlalayo manje nje kulesi sikhathi lesi labantu abadlala as ama team. Niyabona bazalwane ebebejwayela ukumenyezwa kuthi Messi uma uphuma lapho Messi azaza aphule amathambo umuntu abade egijima. Namuhla kuthenya akunamuntu. We need followers, people that are going to stand on the view, that are going to, we are looking up to you. We are looking up to you. We need such people. Kunabantu lapho uNkulunkulu ababizela lokho nje ukuzoba part of this church. Teamwork. Kukhona enye uNkulunkulu ayishiya encwadini yaseKorinte athi khona ezinye izitho ezithakele futhi ngokumwakazo azinamsebenzi kodwa yewe mfowethu uma ngathi unazo nje izinto ubuhlungu hlala. Amen. Usizwa umuntu lamagadangane ayefunana kanti amagadangane ayehlela ukuthi uzohlala kanjani. Ngeke ngisaya kwamanye. Number 2, uNkulunkulu uses apart from human resource, he also uses other resources like material resources. Resources that God uses kuba is tithes and offering. uNkulunkulu sebenzisa okweshumi neminikelo. uNkulunkulu sebenzisa okwambazalwane okweshumi neminikelo. Ngiyazi ukuthi abantu bayadebate kakhulu ngalokho, but we want to assure you ukuthi your debate does not assist God and does not assist you. Ngikhipha kupho kweshumi. Okweshumi kwakho ukhipha ku gross yakho. I-gross yakho is the money that you this is what is equal to you. Immediately uma ngabe uhulumeni noma inkampani noma yini osedidamile ukuthi this is your gross, out of your gross umqashi wakho ebese thatha imali athi intela kahulumeni akaceli uyayithatha. If ke wena uthi hayi mina bese ba ne-medical aid yakho, i-medical aid ngekabani izosiza wena ukuthi uma ugula ukwazi uyisiza. Whatever ke okunye ukwenzayo imali ofuna ukuyisiza here and there othi I deduct from your salary, ugcine kubusuba no 5,000 rand mhlawumbe mawubuhola 10,000 rand, the other 5 usuthathwe lezi ezinye izinto. Bese uthi ke out of the 5 ozakimi okuthiwa inet nofika kuwena, bese uthi ke out of the 5 I'm taking 500 as the money that I'm giving to the Lord. Ngithi ke Nkosi ngiyabonga ukuthi ungcine yonke lenyanga. It's my tithes. It's a wrong tithe. My God. It's a wrong tithe. It's a wrong tithe ngoba ugovernment usethathile na. Uma ugovernment ethatha uNkulunkulu omnikeza insalela esale government uthi ugovernment is your God. uNkulunkulu encwadini yeZaka uthi ngifuna ninginikeza from the first fruit. Ngamanye amagama lento uqala efika kuwena khipha kuyo konke okweshumi kwaNkulunkulu. Abe siyabuza mina ukuthi uNkulunkulu azathathele phezulu pho. Sengabe sengicela ke umfundisi uAyanda ukuthi akabuye futhi ezela azothi uNkulunkulu ngalesikhathi ngithatha ubuhlungu bakho angithathanga uhafu wakho, ngathatha the real thing. Abe sethi uNkulunkulu ukube angizange ngithwala isiphambano
ngaba ukho la ngikho enginceda uNkulunkulu ophongolo yashuma la ngojiya abathathu wathi ujiya oqala waba ngwaseGetsemane ethandaza ngalesikhathi ethandaza ngoba sithi ungakuyeka ukuthandaza ngalesikhathi uJesu ephula wonke amandla obuhlungu obuzomvelela phambili ujiya wesibili kwaba lapho umfundisi ade segobe khona lapha nokuthiwa seGabatha ngalesikhathi uJesu eveza wonke umhlane wakhe ube sibekisela ngentwana encane nkosami umfundisi lapha lento engathi induku kwangeyona induku kwakuyinkalvasi inkalvasi yayibana lapha egcineni ensibeni zayo yayiba nomthofu okuthi uma ushaywa ugaxele lo mthofu ugaxele isisu bese uyadonswa kudabuka isikhumba abesethi uIsaya walinyazwa ngenxa yethu usuthi ungakhipha kubekuncane uthi hayi Nkosi nginakho nje osekusele uthi uNkulunkulu ukhumbula ukuthi ngasingezane eKalvari amanye amaBhayibheli scholars athi lapha eGolgotha yilapho khona kwangcwatshwa khona ikhanda likaleli nomzimba kaGoliath lapha eGolgotha ngalesikhathi uJesu eyobekwa eGolgotha ngamanye amagama kwakungathi uthi uNkulunkulu ngifihliza ikhanda ngingcwaba yonke into eyabala sekuvela mina njengoNkulunkulu because uNkulunkulu benenhloso ukuthi usizakala uthengwe intengo ephakemeyo leyo ntengo ke ithi you go to the first thing that God gives you ngabe realize ukuthi if people does not understand this kufanele vele ngibalide ezomfundisi ngibalide ukuthi how this is done I had to do it kulokhu uNkulunkulu anginika khona nomndeni wami gagcine ngabiza unkosikazi athi unkosikazi wozala ngaphambili kathi ke kusola namhlanje bazalwane we are making a covenant ukuthi we will no longer tithe less than what God gives us kuzona bazalwane and then we began to tithe when we began to tithe uNkulunkulu wa release kuleli bandla financial blessings it is surprising uNkulunkulu wami labazalwane kunemangimazintomazana ukuphi nje la endlini ufike ebandleni uthi ufundisa icele ngithandazele ngifuna umsebenzi on the first day simthandazela the second day wathola umsebenzi because uNkulunkulu releases if ama blessings if a person is desiring to partake in the covenant of God azenziwe izinto ngendlela zabantu zenziwa ngendlela zakhe amen that's right the moment omunye simthandazele ebandleni wabizwa imali nathi sivalele yavula ngayo erinche kuthiwa yini uChurch alright but bona lokuthandazwa inkampani yavula yathi uma ivula athi sifuna loya angazi abanye noma babizwa kodwa umthandazo my God uyakwazi ukubiza umuntu oretreating ngizothi namhlanje lapha endlini ngizothi uma uNkulunkulu umhonorisha ngomnikelo wakho can I speak to these pastors enginabo lapha endlini la bafowethu you cannot expect the church to give when you don't give yes you begin nina nobabili maniganiwe nobabili ninikela umnikelo kaNkulunkulu nihonorisha uNkulunkulu ngalesikhathi nihonorisha uNkulunkulu uNkulunkulu uhonorisha nina ngabazalwane you don't struggle in terms of finances because uNkulunkulu ukhona enye into surprisingly which we were looking uNkulunkulu ne favor yakhe ukuthi even during lockdown people were tithing singekho enkonzweni but they were honoring God during lockdown if you are doing izinto ngendlela kaThixo uNkulunkulu cannot fail you ngithi uNkulunkulu usebenzisa ini bazalwane ma resources zakhe uzama resources zakhe wathola ngani ama tithes nama offering tithes into enhle ngayo ukuthi unqunyelwe i-offering awunqunyelwe i-offering awunqunyelwe noma nje wonke umholo wakho ungathi Nkosi ngethembe wena ngijabiswe Nkosi ngethembe athi kukhona abantu abafast ejele bafast inyanga yonke bengathi ake usho njalo nawe uthi hawu Nkosi ngethembe bani the whole offering umnikelo wakho lokho imiholo wakho inyanga giving it to the Lord yazi khona into ezibabaza nani engana bazalwane so masifike ezulwini ukuthi Nkosi yami yazi ngakhipha wonke umholo wami abese yasukuma uBarnabas athi mina ngathengisa ngamasimami
nangezwe lami ngayonikela ngakho konke kuNkulunkulu. Amen. Wathola igama lokuthiwa indodana yenkuthazo ngoba abantu baqala ukunikela belandela uBarnabas. Wena uthi yakhala, hayi Nkosi mina angaze mina wangifuna imali engaka bese yaqhamuka untombazane owayenomfumo wamafutha. We-alabaster box. Elithi iBhayibheli inani lawo kwangumholo wonke wonyaka. Lo ntombazane bayifika phambi kaJesu wawubhidliza lo mfumo wamafutha. And the Bible says ukuthi indlu yanuka umusi. And the moment ukunuka umusi walamafutha, insizwe ezingoJudas ezinomona lamafutha amoshelwane. Ngoba lamafutha ngabe asize laba abahluphekile. uJesu waseyithatha from there. Wathi lento eyenziwe lo ntombazana namhlanje, it will be remembered whenever the gospel is preached. Kunezinto ozothi uma uzenza uNkulunkulu ayibalele embusweni wokufakaza lokwevangeli lakhe. Musukuthamba ukuthi lento inikelayo iyikho konke. Actually it's nothing. It's nothing bazalwane. It's nothing. It's nothing. Uthi uPaul encwadini yabaseKorinte exoxela abazalwane ukuthi how he survived. Utsho ku2 Corinthians chapter number 4. Azakhuluma amagama athi siyanyinyeka kodwa sicindezelekile. Kwenye ingxenye athi sike sishaywe phansi siwiswe but asiqedwe. Kwenye indawo athi uMpostoli Paula sihlala sisingelwa. Lalela uyazi ukuthi lalela lezi ingcebo kaNkulunkulu akuprovide ngazo. Awusathanelwa nazo. Ngalesikhathelwa nazo ufuna ungasizakala wena. Ngoba wena kukhona izinto uNkulunkulu ayikhuluma kulabo bazalwane ezisiza impilo yakho. But usathana abona ukuthi uma ngeke ngashaya lo kuhlakazeka izimo. Bese uNkulunkulu ethi ngenxa yomnikelo wakho ngifikela le yangceko. Ebese ethi kuNkulunkulu uPaul encwadini yabaseGalatia ngomlomo kaPaul athi bantwana bami nginebihelo ngabo. Enginani bazalwane. Ethi kufisa ngathi uKristu angabunjwa phakathi kwenu. Into ekwenza ukwazi ukunikela ukuthi uyabuka phakathi kwakho ubona uKristu. Uthi uyabuka phakathi ubese uthi inga isandoni kuye. Finally, when you honor God with his resources, you honor God with your job skills. Baba uMathelela, he is working ka-Eskom. Sengafuna ibandla hambe loqasha umuntu ongaxhumela nje lezi zintambo. Ekhona uGeorge. Kusho ukuthi ngamanye amagama sithi asinamuntu. Your job skills must benefit the church. Your job skills must do what, bazalwane? Must benefit the church. UPP, admin clerk, la phaya emajaji na la administrative. La lo admin clerk bakhe sekungaphelela phana amajaji phela. Angathi mayefika uNkulunkulu athi Nkosi ngaseva amajaji. It is not enough. Take that administrative skills and bring it to the church. Sisendaweni bazalwane? Amen. Number 1, sithi izinto zenziwa ngendlela yakhe. Number 2, zenziwa ngama resources akhe. Number 3, zenzelwa udumo lwakhe. Kunenye indoda kaNkulunkulu ethi noma ungaphumelela ushumele kahle wazi umhlaba wonke, never take the glory to yourself. Give it back to the Lord. Amen. Let me repeat again, in this church, we also even wrote it in our constitution, city. Musuku elevator in kaNkulunkulu above the lifestyle ayiphilayo. Even though uNkulunkulu emsebenzisa, but isibesi check unjani. Yebo ushumela kahle na kodwa banjani abafazi babantu. Siyakuchecka lokho. Mangabe kungasahambi kahle umuntu eshumela bekade ushumela ukubagange ngengane zabantu. No. Uthi uPaula kungabe kuyasiza yini ukuthi ngifethe abantu abangebi. Bathi bese kokuba mina. Ngisasho kanjani akangebi lo ngoba yimo wemali. Kusasho kanjani ngithi lona masukufeba wena kanti nami ngenze njani? Ngizwa bazalwane. Amen. Angithi manje uSathane ufuna ukwandisa umoya. Ukuthi uyashumayela yena. Uyashumayela yena. I usually share this ngoba ngayixoxelwa inceba kaNkulunkulu, and I remember what it was real, it was true. One lady was in the house,
where there was a hot revival, and lona uShumayela ebese ekhuluma amagama alimaza lo ntombazana adenza naye lo mkhuba. Athi ungabo basenkonzweni kanti uzoba isifebe sesonto. Lo ntombazana akhala mabembuza ukhalelana. Athi uhlekisa ngami. Ngaphambi kokuba Shumayele ebelele nami emotweni laba ngabantu. Njengoba Shumayela nje uvuka usuka kimi lapha yena. Manje usezohlazisa mina la. Engathi yena. Let me say it again, mazalwane. Babu mfundi ndodana yami, babu mntungu, babu Nkosi. If mina njengomfundisi wenu lapha sekuthiwa nginenye into ebhedayo, you stand up and said baba linjani ivangeli. And not only stand up to baba linjani ivangeli, baba sicela ume manje. Mina I don't want to be respected ngobubishop. Kanti sengiphambene noNkulunkulu. Ngoba izinto akufuneka sidumise mina, ayidumise yena. Ayidumise yena. Amen. We are not here in order to win faces of people. We are here to appear good before the Lord. Ngifuna mangilala labazalwane. Ngithi Nkosi anginacha. Noma ngabe kubani umuntu. Ngizwa labazalwane. Because injongo yethu sithi leli ivangeli kaKristu limsuku. Alinayo ingcoli. Mali ngenayo ingcoli alilethe udumo kuye. Umake lama essentials awu 3 enakeke kahle ebandleni. Enze njani bazalwane? Enakeke kahle. Kwaziwa ukuthi izinto mazenzwa ebandleni kuvusa umsebenzi kaNkulunkulu. Into oqala ebalekile kuyokwenziwa ngendlela yakhe. Hayi ngendlela yabantu. Hayi ngendlela yabantu babona ukuthi asimenzeleni kanjani uNkulunkulu. No, siyenza ngendlela yakhe. Number 2, sithi uNkulunkulu usebenzisa izinto zakhe ukuze kuphumelele umsebenzi wakhe. Uma ubona ukuthi ngeke ulunge, uthi uGideon uma ubona ukuthi yesaba nqandeka hambe ekhaya. Ngizwa abazalwane. Uma ubonakala ukuthi unenkinga, ubona ukuthi ngeke ngayinikela ngaba ngihleka. Uma ubona ukuthi uzohlekwa nqandeka phela. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abazorisk. Bathi mina I'm here and I'm here for all. And the Bible says ukuthi besethi uNkulunkulu kuGideon, Gideon yehlala nabe emfuleni. Ifuna ukukhethela abantu abazothi uma benza into bazi ukuthi it is not them, it's me. I like what was said by TD Jakes. Uthi uNkulunkulu ngalesikhathi ebasala emfuleni kukhona abafike balala ngezisu baphuza amanzi. Uthi ngalesikhathi benze nje belala ngezisu, the first thing abayibona esikhathi behlela phansi babona ubuso babo ngoba phela amanzi aya reflect back to you. Ngalesikhathi uyibona wena ukuthi ngiyutho mina, God cannot use you. uNkulunkulu akafuni kube le shadow yakho eyintweni. Kodwa laba abanye kuthiwa bona bawakha amanzi. Ngalesikhathi bawakha babe wanyakazisa. My God. Ukuze kungahlali ishadow yakho. Kuvela uNkulunkulu. Hallelujah. Ngalesikhathi bewakha bisanje. Babethi nasibuka phansi sibuka la siyakhona. Uma uzohamba noNkulunkulu awuyibuka into ephansi ubuka la uyakhona. Because uNkulunkulu nenjongo nawe ukuthi you are not here, you are there. Then finally, noma ngabe yini inkosi engenzayo makudunyiswe igama lakho. Amen. If kuzoba nodumo lwegama lakho uNkulunkulu, lezi zinto ke esithi uNkulunkulu akayivuse, uyayivusa ngoba zidumisa yena. Lezi zinto kuthiwa seyilahlekile uNkulunkulu zenze njani? Uyayivusa ngoba seyidumisa bani? Dumisa yena. It is not wrong bazalwane ukuthi nithi ubaba wethu njalo, but no, don't take it into a level of worshiping a person. Never. Amen. All glory must go to God. Anyone osebenzela uNkulunkulu uyazi ukuthi you cannot do anything apart from God. Because that's what the Bible says. Uthi uJesu ngaphandle kwami ningenza lutho. Ngubani owenza utho? Wena nje uyithulusi esandleni sikaNkulunkulu. Uma ke lama essentials awu 3 esetheke kahle. Seningizwile mose ngithe indlela yakhe ngithi. Sathi futhi ukuthi kwenze kwama ngamaresources kabani? Futhi ukunikeza uDumwani yena. Lona abosebenzayo ke manje. Esebenzela uNkulunkulu. Kunenazi izinto eziwu7 ofuneka ayinake. 1, kufuneka mangabe usebenzela uNkulunkulu yenza sure mntwana kaNkulunkulu ukuthi uyayazi into ebayidesire yempilo yakho. You know the desires of your heart. As you serve uNkulunkulu, naga what is inside you, the desires of your own heart. Hallelujah.
Encwadini yabaseKorinte besibili bokuqala sahlo sa12 verse number 5 ngeke sawufunda ngoba lesikhathi sami sesiyangishaya kancanyana ngeke sawufunda uthi there are varieties of ministries. There are what bazalwane? Varieties of ministries. Wena ke check ukuthi yipi desire nayo in the variety. Make sure ukuthi uba nesikhathi noNkulunkulu to search ukuthi yini oyidesire enhlizweni yakho. uMateyu yena uthi lapho kunengcebo yakho khona nenhliziyo yakho ikhona lapho. Incwadi yamaHubo 42 verse 1 uthi umphefumulo ukulangazelela njengendluzelo langazela amanzi. The more umfuna uNkulunkulu umlangazela uNkulunkulu, he raises the desire ukuthi nakho engakwenza Nkosi. Futhi okwazi nento othi uma uthi uyayenza isheshe something that stirs you up. Something that stirs you up. Yabona nje mina iyangisterisha into ukubona umuntu eyinikela. It just stirs up my heart. I rejoice when I see a person repenting because it stirs me. Uma ngasabona umuntu oyinikelayo kube ngathi angisasebenzi. Ngeke ngajabula kulezinto wanyana ezipheleleyo. Ngithatha ispeaker sami esengizosinikela nje ngisinikele kulomunye usisi. Ngasibeka lapha lesi speaker sami endleleni. Ngase ngifake ingoma. Ngathi nawe ungamthatha umenzo wakho akubiyele umhleki wami. Ngifuna kuba nabantu abanyama uNkulunkulu akwazi phela ukunginika nina ningeze ukungenwa lento yami. Amen. Ngifuna ukuthi uhlezi nasetaxi nje ukubona ngathi lo hlezi na ulahlekile. Uthi uNkulunkulu ungethele taxi nje befuna wena. Izona abazalwane. Nange lunch time uma uthola lunch kube ngathi unganomuntu okhuluma naye. Umtshela ukuthi hayibo ngingisebandleni ukuthi bayabizwa abantu. Ngisafuna ukuhlola ukuthi wena ulahlekile yini. Ngoba kithi bonke abantu banjani? Balahlekile. Bonke abantu banjani bazalwane? And tears I prove. Manje ulahlekile na. Nami ngikhona lapho baba. Uma ethi nami ngikhona lapho bese uhlaba ke nasoke inkosi. Hallelujah. Amen. Hlola ukuthi yini ekunyakazisayo. Utobhala incwadi yamaHubo 69 verse 9, the zeal of your house, Lord, consumes me. Intshisekelo ngendlu yakho iyangishisa. Yangishisa. Hallelujah. Azathi uDavid usuku olulodwa nje endlini yakho ungcono kuneyinkulungwane eziningi zeyinsuku. But when I'm in your presence, I'm in a better place. Number 3, know what flows naturally with your giftedness. Yazi lento evele nje izehlele. Yabona nje ngithi asana ama elders ukuthi wena uzokwenza ukuthi wena uzokwenza ukuthi. Immediately ngiqeda ukuthi uzokwenza ukuthi kwakhona uthi baba after umnikezele khona sekunabantu esenginabo esizothandaza nabo ngoba this thing flows naturally from her. The desire to pray. No, lezi zinto ezivele sibe lapha kuwe nje kube mnandi ukuzenza. uBishop Sono uthi ungafosteleli into. Wenza into ngokufostelela noma uyenze ibe flowing la kuwe. Amen. Yenze kube live la kuwe. And uma ngabe uzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu futhi uphumelele njengomuntu owenza within under these 3 essentials, yenza sure ukuthi phela uyabafuna nabantu abadala kunawe. Yenza sure ukuthi abafuna abantu abadala kunawe kemoya so that they will assist you ekwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu. Nami njengoba nimbonile bazalwane, I have my spiritual father that I submit to. And he's the one who also anointed me as umholi bantu, because he's my father. I consult with him. I go hlala phansi xoxe impela angilekelela angiluleke ukuthi lokhu nalokhu kwenza kanjani. And izwi kaNkulunkulu lapha ke lithi la khona kunabaluleka abaningi kunokuphepha. Where there are many counselors or the abundance of counselors, there is safety. Ungavumi ukubona unqoshishilizwe wena umuwe wedwa nje. Wena ube yikho konke kukho konke uKristu yilokho. Wena unjalo. Submit to people that are going to teach you. Submit to people that are going to teach you. Yesterday ngasikhathi ngithi qimshelele kancane bengiyo confirm undodana wami who is anointed as a pastor in another church. Lateran Church International. So I was there in order to confirm him and confirm him into ministry. Now, I cannot confirm this man.
And why belalela? Because they look after your souls. Not your spirit, your souls. Isoul ishingqondo. Ingqondo iyaphithizela. Ingqondo into eziningi. Kukhona abanye uyabona kukhona abanye abantu abangabafazi lapha beshethu ngokulokho lutho indoda nasithi ha. Ngaboni mina sisi. Ngiyisebenzela futhi. Bese kufika mina lapha njengomuntu ongumholi ngizothilalela indoda yakhe izwi lenkosi lisho njalo. Lithi indoda yakho iyathoba. Hawu mfundisi noma mina ngiwe MEC yebo. But indoda yakho wenze njani? Amen. Amen. Uzenza indoda lapha phambili. Amen. Hayi futhi nokuthi uyamthobela kube ngathi kukuyi inkosi. Bese yapuyela lo mama ethi mfundisi uzakuthobela. That is submission. Wenza into ongayifuni kodwa uthi umfundisi usekhulumile. Usekhulumile. Submission. Kube khona obaba balapha ebandleni abakholwayo. Lithi izwi likaNkulunkulu into ungamthukutheleli umntana. Ungamenzi njani? Amphinde ungamenzi njani? Ungathukutheleli. Bayakuthelisa bona. Kodwa wena ungamenzi njani? Amenzi njani? Ungathukutheleli. Kodwa wena wenze njani? Uyathukuthelisa kodwa wena wenze njani? Ubade ukuthi thukuthela. Baba wathi ngathukuthela. Isikhathi lakho ukuthi ngine kuthukuthela. Abesebona imbali ethi lapha endlini yazi imbala yikho. Lapha endlini imbala enjani? Ayikho kule budget ka 2000. Ake ngifaka umuntu umntana abantu. Ebeseya elibeke phambili. Ethi bakubonane. Mina indaba yembala yini? Okay. Kodwa Nkosi yami. Ngoba nakho seyithembile. Ngoba nakho seyithembile ngithi wazothenga baba. Into ehle kangaka. Ehle kangaka. Into ehle kangaka. Akima yesefuna ukulwa nokuthukuthela. Sefuna uyincoma lento. Ithi mntana obaba ke lapha endlini. Amen. Abalekela ibandla lethu. Amen. Ukuthi omkeni umusana ubathukuthelele. Azomthukuthelisa yebo. Kodwa mina njengoyihla ngimthukutheleli. Where there are many counselors there is safety. Where there are many counselors there is safety. Kukhona umuntu ozohlala nomuntu engasamboni kahle. Athi umfundisi wami uthe. Amen. Kukhona imishado uNkulunkulu azoyakha abantu bakhona sebeyimisela ukuthi uwaphathe ngabantu. But my pastor said this. Why God is saying that? Because uNkulunkulu is after your soul. If your soul is messed up, if your soul is not in the right position, noma kunezinto uNkulunkulu afuna ukuyirelease kuwe, awukwazi ukusebenzisa kahle if your mind is messed up. That's why the Bible says ingqondo noma izwe njani? Bayiguqulwe. Ezuguqulwa ke uma engathulanga izwi. Semsalelo 5 minutes. Ngaphandle kwabantu abadala lalela umoya ongcwele. Ngaphandle kwabantu abadala lalela ba umoya ongcwele uyalalela. Uma sihlabelele sithi uyalalela noma izimo singavumi uyamlalela. Kunama instances mangifunda iBhayibheli akangishoke kodwa uNkulunkulu, how did you lead this man to this? But the man listened. One of them oyangimangalise uHosea. uNkulunkulu ukhuluma direct uthi hamba uthatha nanga umfazi nanga wesifebe ukuthi amthatha. Athi Hosea mthathe lo wesifebe, athi yes. Hamba mthatha. Athi semthathile lithi iBhayibheli lo mfazi lona ahlala naye azala ingane bese yaphuma yahamba. Abuye uNkulunkulu athi hamba umfuni. Hamba umenze njani? Ufune lo hambela ekhaya. Yebo. Hamba ngose hamba umfuni. Abuye naye. Athi angahlala njalo umfazi abuye futhi kumvuka. Amethi uNkulunkulu ushilo umfundisi wathi uyakutshena before. Utsheni ukuthi lo mthathayo isifebe. Aphume lo. Athi uNkulunkulu hamba futhi omenze njani? Kuthiwa the last time amthola ngayo wamthola sidayisa. Esekumarket futhi nakhona half price. Ngoba usually iqila zazi u30 denarios.
wamthola esewu-15 denarius wayikhipha le 15 wamthenga wabuyela naye emuva. Ayi bazalwane, ukulalela uNkulunkulu akusiyo lento oyicabangayo. Usho kahle ukuthi ngeke ukhona udinga ukusizwa ngumoya ongcwele. Ngoba uhlabelela ecelongweni ukuthi uhlala kimi. Kuye awenzu usinikela aphathwe uyemqobela kubiza nje ukuhlala kude. Then what is difficult become easy. Then the last but one thing, uma ngabe uzokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, give 100%. Unganikezi half. Give it all. Give it all. Give it all. Ngeke ngabekisela abazalwane lapha ekhaya ama leaders ngiwa-trainer ngithi uma into uyenze with passion. When you give it all, yenze ufake umfutho. Ngithi-ke kunomshini awusekho manje wodwa ibhedala. Yabona mama ethi hamba ugaya impuphu. It was a tough time. Khona uma usazoqala uyigqakazi. Hayi ndoda hayi. Usuyayibamba iphuma yonke lembile ithi si bese uyayibuyisela mawusiphinde. Mawusiphinde bese bangcono. Bese yabathi asukone bathi. Ozo nomuntu osethi awungika phela. Ngathi bekulula kanti akulula ukuthi usebona ngathi sekwenzeka kamnandi ngoba uma uyenza into uyijabulela nomunye ayikhalela. Musu kwenza umsebenzi kaNkulunkulu bafuthi bathi angiphekela sengiyapheka nje-ke hamba upheka ngomdlalo. Whatever you do for the Lord, do it with passion. In closure, zonke izinto zikaNkulunkulu ozenzayo okwazi ukuthi zinomphumela. Lithi izwi likaNkulunkulu lokho okutshala yilokho zokufuna. There is nothing oyenzela uNkulunkulu where you are not going to get the results thereof. Make sure ukuthi in your life what you do, you sow what you want to see when you reap. Ujabulele ukuyibona into ozoyivuna ngoba nguwe onjani. Yonke into oyitshalayo uyenze njani? Uyayivuna. Ngakho-ke in the house of God, when you are working in the house of God, be prepared ukuthi kukhona isivuno ozosithola ngoba wenze njani? Utshale. Yabona nje uma utshala ukwehlukana kwabazalwane uzokuvuna. Sometimes ukuvuna ngisho nasendlini yakho. Izingane zakho zahlukane nawe. Because kwatshalwa umuntu. Uma utshala ukuthula ebandleni uzomangala nasekhaya lakho uNkulunkulu alethe ukuthula. Because kwatshalwa ngubani? Kwatshalwa ngumuntu. Kwatshalwa ngumuntu. Last Sunday ebandleni bengishelisha izwi kaNkulunkulu elithi uthi uJeremiah ngomlomo kaNkulunkulu uNkulunkulu ngomlomo waJeremiah tshela nansi indlu kaJonadab ukuthi ngenxa ukuthi balalela uyise uthi la endlini yami akasawuphela umuntu okhonza icebo lami ovela kulesi sizwe lesi ngoba salalela abazali baso. Kune continuation uNkulunkulu ayenzayo umuntu olalela yena. There is a result that you reap in everything that you do for the Lord. I'm closing mandla kaNkulunkulu. I'm closing ngalamagama athi lo msebenzi uNkulunkulu awuvusayo ngokabani? Owakhe. Uma ubona kusavela wena yenza sure ukuthi uyancipha wena uyaphakama yena. Hayi ngoba kusiwena ufana vele ufana nguyo vela. Amen. Uyalalela uso